Umbingelele umhlaba wonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngokugeza uma kushoniwe okanye ukubaluleka kokugeza uma kushoniwe. Uma kushone elinye lelunga lomndeni wakho okanye omunye womndeni oyigazi lakho, singakubeka na kanjalo. Okanye sikubeke ngokuthi uma kudlule emhlabeni elinye lamalunga omndeni, inini la kugezwa khona? Kugezelwani? Ukugeza makukhona ilunga lomndeni lisuke lidlulile emhlabeni kuyinto ebalekile kakhulu. Ukhumbule ukuthi ukufa makufika phakathi kwekhaya akufiki njenganento enhle kodwa kuba into embi, ngoba akuyona into ethi mayifika phakathi komuzi bese abantu bathakase, kodwa into ethi mayifika phakathi komuzi bese kube khona isililo. Ngokwesintu sethu nendabuko yethu, phakathi komuzi kusuke kungafanele ukuthi kube khona isililo, kodwa kufuna kuhlalwe kahle ngokuthula. Yingakho isintu sithi ngisho izingane ezikhona phakathi kwegceke kusuke kungafanele ukuthi zishawe zize zikhale kakhulu, kube khona isililo phakathi kwekhaya, zikhale zibe ningi. Usuke ungayishaya ingane ngesizathu sokuthi uyayiqondisa ikhale ibe yinye bese uyayithulisa wena njengonomzali kungagcwala isililo phakathi kwekhaya. Kodwa ke la ngikhona ngila ngenkathi ukufa kufika phakathi komuzi wendoda, lowo muzi usuke ugutshuzelwe ife elimnyama. Kusuke kufike ife elimnyama phakathi kwalowo muzi lazokwengama bonke abantu ngokuthi libathathele ilunga labo lomndeni, libathathele umuntu obeyigogo kubona. Uma umuntu esedlulile ngesizathu sokuthi ke manje nigutshuzelwe ife elimnyama, kubalekile ukuthi ke ngemuva kokufihlwa kwakhe lowo muntu bese ke nithole imbuzi ngemva kwesikhathi esithile. Uma senikhumulile okanye seniyisusile inzilo, senobe senithola imbuzi ke manje zokuthi nigeze. Kungani ngithi imbuzi? Uma kukhona abantu besifazane phakathi kwegceke nabantu besilisa, kobaluleka ukuthi imbuzi zehluke, kube khona imbuzi yabantu besifazane abazogeza ngayo, kuphinde kube khona imbuzi yabantu besilisa nabo abazogeza ngayo. Sigezelani manje? Angani phela manje sesisusa lethunzi elimnyama elasigubuzela ngokuthi silahlekelwe yilunga lethu lomndeni, ngenkathi kukhona isililo phakathi kwekhaya nabantu besidabukela. Sesiyageza konke lokho manje, sisusa bonke ubumnyama obusembethe, sesicela ukukhanya emathongweni nakumkhulu womkhulu. Uma ke kugezwa ayishiswa impepho, kodwa kwenziwa njani na? Kukhulunywa ngokuthemelezwa. Kuyathenyelezwa kushiwo ukuthi ke njengoba nje kwadlula ilunga elithile lomndeni, okanye kuthiwe wena sibanibani, njengoba wadlulelwa ubaba makuwubaba, umama makuwumama, njengamanje na ke sesiyageza. Sithi awasuke wonke amathunzi amnyama ahleli phezu kwakho, kuvela ukukhanya, nento zakho zingaphazanyiswa lutho, zicace ukuthi konke okufisayo kwenzeke. Uma isihlatshiwe leyo mbuzi ke ngaphakathi kuyona kobe sekukhishwa umswane nenyongo. Niwukhipha umswane laphana nje kwingoba, niwuthathe kancane bese niwufaka emanzini, nithathe nenyongo niyicosisele khona phakathi, bese nithatha negazi kancane nikufake phakathi. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi imuphi umuthi odingakalayo. Ngokwesintu sethu nangokwesintu soqobo awukho umuthi oyodingakala, kodwa umuntu omelaphi wendabuko yena ngokuphiwa yithongo lakhe ngendlela yena ukuthi uyolungisa ngayo, uyena umuntu ke loyo kobe sedinga impande ethile noma umuthi othile. Kodwa ngokwesintu nje ntu uyobe usudinga nje umswane nenyongo negazanyana ocosisele kulawo manzi. Uma kunjalo kobe kuphelele, kobe kungasho ukuthi akwenzekanga kahle ngoba naku umuthi awukho. Vele phela isintu sethu asisho ukuthi kufuna kuze kube khona umuthi kuze sibe yisona. Abantu abasebenzisa umuthi basuke bephiwa amathongo wabo ukuthi wena ke uyobusulungisa kanje. Uyobusuphumela ngaphandle komuzi ke manje usuhamba nawo lawo manzi anomswane nenyongo kanye negazanyana. Uphumele ngaphandle komuzi uyogeza umzimba kusukela ekhanda kuze koshaya onyaweni.
sesobe sesisuka sonke isinyama esikwena nethunzi elimnyama eliphezulu kwakho bese kuyavela ukukhanya ngoba ususebenzise manje insipho yesintu esusa isinyama esusa namathunzi amnyama. Ngiyabakhuthaza-ke bonke abantu besizwe sikaMthaniya isizwe esimpisholo ukuthi baqikelele lokhu ukuthi makukhona elinye lelunga lomndeni bakwazi phela nabo ukuthi bageze ukuze into zabo zicace zingabanjezelwa amathunzi amnyama elisuke likugubuzele ngaleso sikhathi. Angikageqi amagula ngoba ngemuki empeleni bengifisa ukukha phezulu ngiyabona sekukheke enzikeni. Ngingathanda ukuthi umuntu nomuntu azitholele incwadi engizilobayo esihloko sithini isintu la sibhale khona ngaso lesihloko engikhuluma ngaso. Uphinde futhi uzitholele incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile nayo iqukethe ezinye izihloko ezinohlonze ezizokwazi ukuthi zikufundise ngempilo yesintu ngoba leya ncwadi ziwumhlahlandlela wempilo yesintu sethu thina njengabantu abampisholo. Asibonge kakhulu, asiphinde sitholane futhi ngokulandelayo sesidingide esinye isihloko.